Ngikubingelele ngomukele kuyona ngichannel igama uPastor Weningi abantu abanye bayangazi nangokuxolana nokwakwankosi. Namhlanje nje ngifuna sithi futhi ukubheka ngendaba ethitha nje inkonzo yasekamelweni. Abantu abaningi banocomplain ukuthi abayithakaseli noma abayithokozeli ayiseyimnandi, sometimes iyabhora njalo njalo. So ingakho ngithe namhlanje ngidecide ukuthi cha angize la sithi ukubheka ukuthi yini le esingayenza uku-improve. Kodwa ke ngisizoyibheka ngaphansi kwesihloko sithi inkonzo yasekamelweni imnandi ngendlela eyiningi. Okokuqala nje kusho ukuthi akuwona umgomo nje ukuthi ke uma kenza inkonzo yasekamelweni kumele ke nilale phansi or kumele kube besempedeni noma ke nibe sendlini nje. Ningashintsha indawo, ningashintsha sports, inkonzo like nifake nimile umuntu wakho umnyamisa ubonda, or sometimes nifake sakuntshontshala umkhumule whatever ayigqokile or qaqqa uzipho kuqala isiguqo khona lapho njalo nibe manzi nje. Kwesinye isikhathi ningayiqala inkonzo ni half naked, umkhumulane ngamazinyo, izandla zibe zini niwotawotana ngezandla. Kwesinye isikhathi kufanele futhi nijwayeze nokuyenza inkonzo yasekamelweni emini kaba umzimba sase-active. Ningesabe ningalindi bese ebusuku futhi ningesabe uvele kudimela noma kusekhishini phekwe ikhabethe or phezu kwesofa esiwarm noma niyamisana ifriji chithe ngishiwe uchithe amasaladi. Emva kwalokho nidonsane nokuqala nibheke e-lounge, nishayane ku-couch, nijuluke nibe manzi itshe nicobeke nilale niphaphame-date, nivuke nikhisane kube mnandi kanje nidonsana niku-passage niwotawotane, nithi nokungena e-bedroom imizwa high level, high note, idudulelane on the floor, nishayane ngokugcina lapho vele nami lolala. Yabo. Kanti okunye futhi engakwenza, you can go somewhere in a remote area. Picnic nyana, nithi ushaywane nyana, sisuka lapho nidumelane futhi nifake inkonzo khona lapho. Uma ninemoto niyashayela ngaphakathi emotweni noma ngaphandle, as long as you safe to do so, as long as you private ukuthi niyakwenza lokho futhi. Ngiyathemba ukuthi ukushintsha indlela enenza ngayo, ukushintsha indawo enenzela kuyinkonzo ngayilona ngayirevive lenkonzo, ngayenza ukuthi ibe mnandi, ngayispice up, ngenza ukuthi nikhumbulane, ngenza ukuthi nijabulelane, ningabhorani ngaso sonke isikhathi. Ngiyabonga nje ukuthi usinikeze isikhathi wabukela, ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa ukuthi utshele nabanye ukuthi abeze la kwi-channel esiqoqe indaba lezi. Commenta i-email end of the video ikhona futhi enifisela wona uNkulunkulu unikeze wona.